nature don't allow us to abort. Nature don't allow. Nature say, if the child is there, bring the child forth. Akushatile lokhuthi. Nawudabona yathanda. Awukhona ukumnika abantwana. Imapha amanga ngiyomtshela wona. Imapha amanga kababa ngiyomtshela futhi lalela. Futhi nginenkinga uSinkosi nomtshela. Ukuthi lalela ubona ngisho. Dala ngikhipha abantwana. Manje awusakhona. Lalela. Lento nisitshalayo nizosivuna. Bosisi bomama. Lento nisitshalayo nizosivuna. Into nongakhona ukuyimela ningayenzi. Ningayenze ngenkala from today Sunday hamba lubheka noma liphi isonto hamba nisontweni hamba ludedicate abantwana nobathandazela. Nangizothi ngithini? How old is that child again? Yeah. Umdedicate. Tshela iqiniso. Wabaphathisa. Umdedicate futhi yef. Tshela umfundisi kumbeka izandla amthandazele yef. Because of that is important. Let your salama. Do you understand? Anyone under the sound of my voice, thathanda abantwana nikofundisweni nobadedicate. Now here's what I'm saying. Amen. I'm telling you because one day go around. And please, now I will call those 12 and we will keep this system. Can we stop it now? To come to Abantwana Bazaar. Mabula Abantwana. What Mama Sambula? Why will you school Abantwana? You can look Abantwana Bazaar. I'm sure you're fertile. I'm sure you're fertile. Then Abantwana let them come for. I don't know why in Kurumaso.